countdown to the 30th of June march continues, tensions are rising, and the debate around it is getting louder by the day. Now, March and March leader Jacinta Ngobese Zuma has released a new video message after criticism from politicians who believe the planned march could lead to violence. One of the most vocal critics has been the ANC Secretary General, who argued that the movement risks encouraging vigilantism and warned against people taking the law into their own hands. National TV and threaten violence. Who are you? In a democratic state, express your views, criticize government about its ineptness, quote unquote, in dealing with matters of illegal immigrants. But don't call for violence in our country. We know what violence can do. These people who call for violence, look at what they did in June and July unrest, looting here in Joburg and KZN. And now they think, no, this thing is doable. You can go to TV and say that on such and such a date, if you don't move mountains, you will see what will happen. You are inciting violence. Innocent people are going to be, you know how many people we lost in the July unrest? More than 400 South Africans died in that thing. We will never support anarchy-driven activities. We're detailing in our statement as a matter of... But Jacinta says that is not what this march is about. In a video posted to TikTok, she addressed supporters directly and delivered a clear warning. She said the march is not about attacking people, looting businesses, or causing chaos in communities. In fact, she told anyone who plans to attend with those intentions not to come at all. Guys, lo myalezo ngiyacela niwudlulise bandla ufike yonke indawo ngoba umyalezo ubalekile. Mhla 30 June guys akulona usuku lokuthi siluthe. Mhla 30 June akulona futhi usuku lokuthi sihambe sifuna abantu sibakhiphe endlini, abantu bokufika sithi abaphume sibashaye sibalimaze. Ngiyacela bandla nikususe lokho emqondweni mangabe beniplane lokho ngiyacela. Ngoba masingenza lokho sizosheshe siqede le party kanti kusaeli. Yabo. Kusaeli and inhloso yethu akugona ukuthi kugcine sekukhona abantu abalimele noma asebeshayiwe noma kanjani. Inhloso yethu ukuthi bahambe nje bagoduke bayemakubo. Iyona nje inhloso yethu. Futhi ukuluthayo kuwesi ke ngoba makuluthwa ezitolo lezi eziqasha abantu lezi ezangempela kulimala wonke umuntu. Yabo. So ngiyanicela bandla leyo kulutha ningayicabangi guys naleyo kushaya abantu. Ngoba nizoyijika yonke lento bese kube yibona ngazi ukuthi ba ama victim kanti siyazi thina ukuthi labantu basihlukumeza kanjani ezweni lethu. Uyibona ivakashi kodwa thina sihlukumezekayo. So naqala nje nakwenza lokho umhlaba wonke uyobusa ubone ngazi ukuthi vele thina sisukela abantu aba innocent kanti akunjalo. Siyazi thina inkinga esibhekana nazo ngenxa yalabantu. So ngikhumbula nje ngo2021 khathi kukhona lokulutha lokho akwenzeka. Abangaziyo ke bazosho even nangaleso sikhathi ukuthi mina umuntu oqala nqa owasebenzisa wona futhi social media ngahamba ngathi mina kubantu asamso clean endaweni zethu emalokishini esaqala kamashu ngabona nezinye indawo ke iqala zithi ziyacleana nazo endaweni zabo. Kwakudabukisa mfethu ungena kuleza idolo Shoprite obani ospa ubone nje umonakalo siwenzakalile till today ezinye idolo akazi zize recover from lokho. And abantu abahlupheka ithina. Azange kuze kuhlupheke labantu labo bese sibaluthela. Kwahlupheka thina. Yabo, singasakwazi ukuthenga amagrosa, abanye abasanazo ngisho indawo zokukhipha imali sefanele baye kude. So leyo nje asingayenzi. Ngoba ilimaza thina futhi ayinabo ubuhlakani phakathi, ayihlakaniphile futhi leyo. So ngiyacela nje nidlulise lo myalezo kulabo abacabanga ukuthi mhlawumbe ngomhla 30 lento imayilana nokuntshontsha. Cha sitshontshe. Untshontsha nje guys cha sihambisani nako. Yabo.
Le mpi yona sizoyilwa futhi sizoyilwa kahle nje singajahile nabahambayo njengoba behamba nje manje kusamanje kuzoba wese. Kodwa thina njengoba sisho ukuthi mekushaya umhla bengahambile sizoqhubeka sidile nohulumeni wethu ngoba anything understand nini ukuthi uhulumeni awukwazi phela na ucompromise umnotho ukuthi ugcine usilimala ngenxa yabantu abahlale beteleka zonke izinsuku. So hayi ukuthi lama march ngoba abanye beni bethi hayi peaceful march ayinamsebenzi. Peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi. Peaceful march inomsebenzi omkhulu kabi ukuthi nje abanye phela bafuna ukubona yena ngathi ngavele sivuke ekseni bonke abantu bokufika sebehambile. Ngeke izenzeke leyo nto ngisho sesithanda. Ngeke izenze futhi niyababona ke lapho ukuthi ba ready bathe bangasibulala ngisho usibulala besibulala ukuthi bangagoduka bema kubo. So akubo yibona benza lawo maphutha. Kungabe yithina esenza lawo maphutha ngoba leli izwe lethu malimala kulimala thina bona makubo le kuyaqhubeka ukukhona yonke lento abayibalekelayo. So nje ngicela ukudlulisela kakhulu umyalezo wokucela bafethu siyacela bandla. Mhla 30 thina silwa nohulumeni. Aqaqe lokho ukuthi silwa nobani silwa nohulumeni. And ngiyabona khona abanye basizakela sebelindile niyabazi ke nani njengabantu beEFF nje balinde ngezibovu ukuthi babe khona into abazobajabulisa ekuthiwa iwrong yenziwa abantu. Ningabaniki lokho ngoba asinandawo vele sebetshengisile ukuthi abekho esidini labantu bala eSouth Africa. Nabanye ke nabo abantu bokufika bahleli balindile keep ingovolo balinde ukubona ukuthi yini wrong esoyenza ukuze bezogijima bebe ama victim anti nabazi bayathanda nokuvela ko TV bekhala beqamba amanga. Vele futhi ngomhla 30 bazo create ngisho istory abanye bethi beshawe bengashawanga benze wonke ama performance la. So kuzomela sibe clever nathi sihlakaniphe. Ningabaniki nje into bazosizakala ngayo. Ngiyacela abantu bakithi ukulutha nje no. Sisazokhipha nezincwadi nje sicela abantu bethu abasemphakathini ehlukahlukene ukuthi bayikhiphe. Ukulutha ukushaya abantu ukubabulala asikwenze lokho. But yena uhulumeni kumele azi ukuthi sesikhathele. Kumele asheshise abathathe labantu ngoba nabayadelela benjalo nje bayisa. It's not like bahleli la ba innocent. Bayisa benjalo bayalokhu bestrenisha bethi abayindawo uzobabona nje ukuthi bakhuluma kangakanani. Kodwa yasiqhubeke thina silwe nohulumeni. Ngoba at the end of the day uhulumeni ana choice. Mase sithaya sabafuni sikhathela sabafuni. Akukho futhi enye into abangayenza ukuthi basihlalise nabantu esingabafuni ngenkani. Kodwa kumyalezo obalekile lo. 30 June. Jacinta's latest video seems aimed at calming fears before they grow even bigger, by publicly rejecting violence and warning potential troublemakers to stay away. She is attempting to separate the march from the accusations being made against it. Whether that reassurance will be enough remains to be seen. For now, South Africans are watching closely. Supporters believe the march will send a powerful message, while critics remain concerned about what could happen if emotions boil over. If you enjoyed this video, make sure to click the like button, share your thoughts in the comments, and subscribe for more stories like this. Thank you for watching.